Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Mandla isiZulu, umngwenya-nkomo Savukazi Mvuleni intokazi yazalwa Mkhize. Namhlanje ngivashela ubhuti wami uzongichazela kabanzi ukuthi why ala kuhlelo esibiza ngokuthi izigameko zempilo. Sike simuze ukuthi engabe usiphatheleni nanokuthi usahila yini kulokho abamgila ngakho. Sawubona. Ngaphila kunjani? Ngiyaphila kakhulu. Ngicela igama nesibongo nanokuthi ubuya kuphi ngokuhlala. Igama uFred wangu bani ngokuhlala njalo eMaritzburg. Red. Yeah, straight. Yakhazi massive. Ngichazele why ninquma icikicane? Usiko siswami. Usiko Bathi kumele. bayechaza abantu abadala ekhaya bathi why? Yabona lapho nama ngazi impela ngafika deep kanjalo kodwa ngiyazi ukuthi usiko nje ngiyazi la half uyayiphansi impela. Kodwa nje ayiziyakhala impela. Balinquma masebelishonisa phi? So yabona ngabe belinquma la kubafaka boloku kubulongo. Amasimbe yenkomo. Yes. Uyabona uma ungabe wangubani wangampela like lo muntu lokho uyahamba nyamana but if uyifake uyawuthola lo munye la. Yabona. So yena DNA test yangubani? Straight, isimple impela. So unyimalelo uyepi? Akushuphe usuke uthathwe yibona abantu abadala amadlozi. Yabona ngompela nje ufaka nje manje and like futhi uma ubheka manje awusekho futhi. But if uyifake uyawuthola usakhona la lo muntu. Yabona. Hayi kuningi. Hey madoda. Yeah. So bagila ngani ke kwenzakalani? Hey sisoma bona le story kahle inkinga lana ngathini bengisebenza ngathi ngisebenza khona le empangeni yabona bengenza lokho ibhali attending khona so lapho bekunomngane nami but uhlala kwaMashu yena so mina benze internship and then mina benginentombi futhi la khona lapha na yafike izokwenza i-internship so like bezwana naye umngane nami lo uyabona but ke bekungazi ukuthi kanti lokho ungishaya emva kwendlebe. Hawu Into emhlungu ukuthi wonke umuntu ubeyazi ukuthi ungishaya emva endlela but mina kade engazi uyabona even ne manager ibiyazi but ibina ukusho ukuthi hayi lo muntu mhlawumbe izobe wenza kanje 1 no 2 no 3 yabona but mina nginganaka yabona ngithaphe lo mngane nami kanti angazi ukuthi lenkabe ibusy la emva sinesikhathi singana nezwana nomngane bekuminyaka emibili because into ya 2019 yeah so nje iminyaka emibili nasizwana isikhathi esingana nini nithandana ke nogela hayi kube inyanga ezu8 naye so nje because wafika ukwenza i-internship khona la vele so uyayazi nje relationship siyaqala umngane wakho uyazi kahle ngamhlophe yabona uyazi kahle ngamhlophe mawubhekile yini enza ukuthi angakhetha ukuthi athathe intombi yakho ngingasho ukuthi nje ubudedengu nena xabana before noma mhlambe asikazi nakancane ngoba like lo muntu wengimenzele yonke into ubehlala kahle indlu yami lapha yabo lo muntu umthathe nje umngane wakho umenzele yonke into ukudla like bese umfweni because bathi phela umfweni umthole ekhambeni ungasho kanjalo uyabona kodwa but bengazi yazi into ayenzile ayikho obhlungu sami mina ayikho mnandi ngempela so uthola kanjani ukuthi bakani bayathandana mina sengithola igcini ngoba lokho isiphelo i-internship yakhe kanye naye intombazana phela bayifike nabanye abantu so like lo munye ugela umngane wakhe umngane ogela ukade ethandana nami uyangitext ukuthi hayi no uboy ube kanje uyabona ukuthi lo muntu ukuthi ube mshaya emudla kanje uyabona mina ngiphike athi nayi proof oh man wangivenzela ngoba angani lo intombi yami lo ibikhuluma naye lona isho ukuthi hayi umuntu uyabheda uyabhora into eminyaka ubungihamba abantu abahambayo abantu abaright uyabona sikanjalo singithi hayi mase like manje sengimthinta ke ukuthi hayi kahle uzikhiphani ngempela uyaphika mangibuza naye futhi lo umngane nami futhi naye lo alungile ngizombiza igama vet igama futhi uThabo uyazazi vet uThabo mase ngimbuza naye uthi hayi cha ukuthi nami mina ngasuke ngahamba ngamshiya for iviki ngithi boy inkinga manje mohambile kusho ukuthi akazenzele nayo inkinga yami ilapho ke sisizwami lo nto nje namanje isangicika futhi ngempela ukuthi nje lamanje angakamboni but ngabe ngimbona impela hayi impela hayi ube mnandi kanti i-relationship yakho nogel beyinjani khona mhlambe la ucabanga khona ukuthi hey ngaze mhlambe ubengenele lana into eyenza ukuthi azakhona ukubona omunye umuntu khona empilweni yakhe mina ngowambe ngasho ukuthi ibihamba kahle ukuthi ke uyazi ukuthi mhlambe abanye abantu besifana lokho abaneliseki mhlambe lokusuka umnika kona as umjido uyabona but mina because bekumenzele yonke into benibonana njalo
ubehlala mina bengihlala kanje bekungathi mhlawumbe ngathi i-race yabo bengihlala kanje nehlala nje opposite kanje kumina so njalo belala la kumina yabo so behleze la kumina so angazi ukuthi inkinga ngiphi noma mhlawumbe ubesebhorekile but angazi yabo izinto ezikanjalo sosami kunzima ngempela So manje phakathi kwenu sekwenzakalani? Sisakhuluma wazama nje ukuloku angithi lokhu xa anginbox la ku Facebook bana khona ngizange imnandi Awufuna into enokwenza naye phakathi. I-stress yakuze ubhlungu angizwisa yabona yabo yakimali engayispenda kuyena ngamthengela even nengubo hey bakwethu abantu besifazane bazogila sometimes Wamthengela ingubo kanjani? no ngamthengela ingubo andiloko kwakune-event ingubo like a dress ingubo like kwakune-event ngamthengele yabona ngamdala kuphe ngiyamvusa ngizomuntu ngoba phela yena kumnyama kuyena yabo but ya wangigila sosami. Ungathini kumuntu oke wabhekana nalesi simo obhekene naso? Advice yami ukuthi umuntu akamove on straight shiya nje inkinga ungazi nje ukuthi usesimene esimbi yabona ugcina ungena sayijele nje vele ushiye phansi inkinga uhambe yabona umove on ya ungazifaki nje inkingeni yabona because impilo ibhizi yabona so kuningi mhlawumbe usukulinde ngaphambili kumele ukwenza ukuthi ungastuck entweni mhlambe encane lezo kubambezela i-waste leyo kakhulu Usuhilile kodwa ke? Hawu mina ngisekho lapho Nje usudlulile. Angisekho ngempela lapho. Kodwa usanayo inkinga nobafu lo. Nginayo inkinga nobafu. Angifuni ugqama even now. Usayofisa ukuphinde uyiqedele into yeni. Ngakhumbula yazi lo gele so uthi lo mina kumase ehambile. So la kuvethu ube sekhulelwe esemithi. Hawu. Emva lo ingane ngaba. Uthi ingane yami. Usho kwakhe. Usho ukuthi ingane yami yazingakhumbula. Ngithi no it's fine ayikho inkinga ke ingane yami is fine but ke asenze i-DNA test. Wangani yafika emhlabeni asenze i-DNA test. And then ila khona vela Hawu ngoba nakho sekukhulunywa i-DNA test yabona. And ngicabanga ukuthi ukhona umuntu osifazana ongonyamalala mekuthiwa kenza i-DNA test. Yini engabe angakhetha ukuthi anyamalale like I don't understand. Yabona iyona ngempela into esolisayo leyo. Isolisa ngempela. And futhi into yabuye yashiwo lo muntu ababefunda naye enye inkabi yamunye umngane wami. Wawathi lo muntu useyisangoma yabona. Manje unawo ukuthi abuye enza izinto ezilokhu ngathi ziyabhedabheda kumina abiza igama ukuthi kanjalo yabo. So naloko nje kodwa akusebenzi but izinto nje yabona ezibuye zenzeke lezo. So usisi lo akakwenzanga waba nenzondo kubantu besifazana loso kodwa ke ngizokhuluma iqiniso lokho sometimes ukubuye kuvuka yabona mhlambe la lento iyang affecta mhlambe kwabanye abantu because mhlambe ukuthemba mhlambe yona into ngathi mhlambe ibuye ilahleka kancane ukuthi ngimthemba uvele kuvuke lesasilonto lesesidala ukuthi eish kwenze u1 shutha akakahili mina ngokwami ngithi ngihilile but masasho kanjalo shutha akakahili awucabanga mhlawumbe ungavakashela i-psychologist zamele ngiyisebenzike lezo hayi ayisebenzi hayi angisebenzi mina ngazi into lezo hayi ngirathi nginje nje mina ngizohila ngiyimina ngirathi nginje angifune inkinga mina ngirathi nginje ngempela kona ke ngikufisela inhlanhla ngathi ungahila ngempela ngokuphelele udlule lapho yebo sibonga kakhulu ukuthi usivashela kuhlelo lethu no angibonga kakhulu ukubonga mina mbukela ekhaya sicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe ulike ushare ngiyanithanda kakhulu bye It's the Black Life TV